Camakwini njani? Umakhosi Mkhize okhulumayo. Ngicela ukukhuluma ngabantu abanamakhosi entaba. Khona ividiyo engake ngayifaka eyayikhuluma ngamakhosi entaba namakhosi aphansi. Manje ngicela ukuhlala kakhulu nje kumuntu onamakhosi entaba, specific umuntu onamakhosi entaba. Ukuthi uma uhamba nomuntu onamakhosi entaba, lowo muntu usuke mesikhuluma ngamakhosi entaba, amakhosi aphezulu. Lowo muntu lo mina Melaphi. Mengihamba ngisa umuntu entabeni, abantu abafani. Lo onamakhosi entaba sizothi mhlawumbe sisahlele esigodlweni noma sesifikile entabeni, lezi zinto zizokwenzeka ngokuhlukana. Kuzofika iy'nyosi. Mey'fika iy'nyosi zizofika mhlawumbe esigodlweni sami, mhlampe zizofika sesikhona entabeni. Lezo zinto lezo ey'zofika ngaleso sikhathi akusizona ezami. Khumbula ukuthi mina okwami kade kwakungivelela futhi kuzongivelela mengihamba nomuntu. Mengihamba nomuntu labantu noma umndeni noma yini, idlozi lalabo bantu liphethwe amakhosi entaba, especially uma kuzoqhamuka inyosi. Sisebenze kuyahlukahlukana-ke, mhlawumbe bazosibingelela sifika noma siphuma. Akusibona bonke abantu ekuzokwenzeka njalo. Kuzobe yilabo bantu labo abaspeshali, futhi mekwenzeka lokho akusikhona okwagobela ngalolo suku, okwalo muntu osuke uyomenzela. Kuzokhuluma phezulu esibhakabhakeni. Le nto engikhuluma ngayo angeke iziwe ugobela kuphela lo muntu oyokwenzela abantu, noma uyobagezela iy'dalwa noma uyohamba indlela yentwaso, futhi vele awukazi ukuthi uthathe indlela yentwaso ungabagezelile abantu iy'dalwa zabo, kushuthi uyadlala. Ayakhuluma phezulu esibhakabhakeni. Uzokhuluma mhlawumbe isalukazi esidala noma ikhehla elidala noma kukhuluma amakhwelo esibhakabhakeni noma nje la emoyeni. Lokho angeke kuze kuziwe umuntu olaphayo kuphela, imina engilaphayo noma amathwasamo, kodwa ngizokwenzela umuntu, mhlawumbe owagumede noma owakabani. Kufanele lokho sizokuzwa sonke ngoba akukona okwami. Yebo, wena ongaphambili unokhiye wokukhulumisa labantu, kodwa lokho okwenzeka manje ohambisa umuntu akusikhona okwakho, okwakhe lo muntu, futhi akusibona bonke. Futhi awukwazi ukuyikhethela ukuthi bonke abantu engihamba nabo kuzokhuluma amakhwelo esibhakabhakeni, kuzokwenzakalani esibhakabhakeni. Cha, akusikhona okwethu. uNkulunkulu owaziyo ukuthi labantu ngibapheni, kuzovela nini. Abanye athi omunye hayi kade mina ngangihamba kodwa into kanje ayikaze yenzeke. Yebo, angeke ize yenzeke mozoya kubantu abangenabo okhiye bokuvula lapho. Kuba kanjalo-ke umuntu onamakhosi entaba kuyayivelela ngaleso sikhathi, futhi akuveli kuwena oboniswayo kuphela, uzovela kunina lonke, ngoba amadlozi akusiwona lo muntu lo osuke ngaphambi kwethu. Amadlozi awabo bonke abantu. Njengoba usuke uya lapho uthi ngiyoqaqa into zami, ngiyokwenzela awakho la madlozi osuke uhamba nawo. Lo muntu nje lo osuke ekwenzela njengogobela usuke umaze manje usimdala, kade waqala uhlupheka, futhi uzokholwa kanjani nawe uzoluke kukhuluma amadlozi agobela ngobani? Ugobela ngokwakomunye umuzi nangokwakomunye umuzi. Ngiyabonga uMakhosi Mkhize okhulumayo. Ngisacela ukuthi usubscribe ku-channel yami ongayi-subscribe.